Awu baba mfundisi. Mina ngeke ngikwazi ukusenda lezo zinto. Angeke ngikwazi ukusenda ama V1s. Wena ukusenda ungasenda. Okay. Oh. Ngiyakutshela. Uba umfundisi lokhile uyangifenza la usendana namaloni amapuna wakhe. Ufuna ukubona? Wazobona. Yebo into yakho ukuthi incane kanjani. Shuthi bamfundisi into kade ayihlalele le. Angisho mina. Mina I know what I'm doing angisho. That is why ngithe akasende ngifuna ukubona.